Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Musa Mseleku Cries on national TV. Niyakhumbula uMusa waba emotional kwenye episode of ama episode of Uthando Nes'thembu. Into eyenzeka abantu baya comment section bathi crocodile tears. I've never seen a man crying like this. He's acting. It's ended in tears. Men don't cry. Drama queen. He's human and got emotions. Kuyimanje siyakhuluma ukuthi kunenkinga kobhuti kobaba kubantu besilisa fanele ukuthi bakhulume. Bazokhuluma kanjani uma kubonakale uMusa Mseleku ekhala mase kuba i-headline leyo, kube ihlaya kwabanye, abanye bethi indoda ayikhali, noma abantu bayakhohlwa izinto abazenzayo. Ngikhumbula kahle kuphumile ngisho kumaphepha kwagcwala ku-social media ukuthi ubekhala ngoba into enjani engafanele ukuthi yenzeke. Akukho normal ukuthi indoda iyakhala, uyazenzisa, uya-act, ufuna ama-viewers, ufuna abantu abaningi bebuka ishow. Kodwa unemizwa, unenhliziyo, unomqondo. Makwenzeka into eyenza ukuthi akhale, kufanele ukuthi ukhale. Today la bantu ababethi uyi-drama queen yibona laba bethi be kind. Yibo laba bathi asazane singabantu asibe nobuntu. Yenzeka kanjani leyo nto ukuthi khona abantu namhlanje bazokhuluma izinto ezimbi ngomunye, bebhulisha omunye ku-social media, ngakusasa makwenzeka into embi noma ethusayo noma kuba khona ozilimazayo, same people sebenozwelo manje, sekuyazwela. Yenzeka kanjani leyo nto? Iyangidida. Ngikhumbula kahle kwakugcwele ngisho iy'thombe, kukhona ama-screenshot bevezile ukuthi ubekhala. Kukhona abanye abakuhlekayo lokho, kukhona abanye abakuzwelayo ukuthi phela uwumuntu, engaba ubaba ebenamakhosikazi awu-4, kodwa makufika isimo esimenza ukuthi akhale, kufanele ukuthi akhale. Abantu-ke lapho namhlanje kukhona ozoba i-victim, bembhulishe. Ngakusasa uma eseveza lo imizwa yakho ukuthi kumhlokumeze kangakanani, sebeyamzwela futhi. Angazi ukuthi into kanjani le, angazi ukuthi ngayichaza ngithini. Namhlanje bazwela omunye, kodwa futhi ukhona omunye ekumele begibele phezu kwakhe, becofa inhliziyo yakhe. Masiphukile inhliziyo yalowo muntu, bayabuya futhi sebezomzwela bantu abafanayo. And sekune-trend yokuthi manje makwenzeka into umuntu uzothega umngani wakhe, bazohleka, uhleka umuntu odlula esimeni esibi. UMusa-ke wakhala ngesikhathi bemenzele iphathi lapho kwakungizothi inyembezi zenjabulo. Waphinde futhi kwaba-ke izimo ey'khona nama-challenges, waba emotional. Abantu bethi it will end in tears ngoba-ke kwabanye uma kwenzeka okubi bayajabula. Abantu-ke lapho bengifuna ukunikhumbuza nje ukuthi ngesikhathi nithatha be kind, nisasho konke nikushoyo, nisympathizer, yini futhi nibuye nithi indoda ayikhali, uyi-drama queen, uyazenzisa, makanikezwe ingubo. Nokuthi uMusa Mseleku ngesikhathi ekhala, lokho kwaba i-headline, lokho kwaba i-viral story. Kubaphi abantu abakhulile, abadala, abazali? Ngivale-ke le video la, ngaze ngizwakale njengo-anti wesonto. Thank you for your love and support. Please subscribe if you haven't subscribed. Bye bye.